Kuleso ntaba. Ngikhuleka nina bakaLazwidze, nina bakaMswati omnyama kwabalithuli. Umgobo kaMpondo awungene igujini, ungene emagabelweni enyathi. Othi mayeyihlaba wayihlaba wayifaka umgobo, othi mayezidla wazidla kweyikamabhoko. Ingwenyama uMswati wesibili leyo, ingwenyama yakithi kwaNgwane, uMswati wesibili kaSobhuza wokuqala. Ngizochaza nina besilo namhlanje ngendlovukati uThandile. UThandile indodakazi yenkosi uZwide kaLanga, owagana inkosi uSobhuza, wazala inkosi uMswati wesibili, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Wathi ke ma efika lena ke eSwazini waduma kakhulu ngelikaLazwidze. Uma kuthiwa kumuntu waseSwazini wena kaLazwidze, kusuke kushiwo yena uThandile indlovukati yakithi kwaNgwane, uThandile indodakazi yenkosi uZwide. UThandile lona wayelamana noNompethu, uNompethu indodakazi yenkosi uZwide. UNompethu wazala uMzilikazi kaMashobana, wagana kwaSokhumalo, wagana inkosi uMashobana, wazala uMzilikazi kaMashobana. Okusho khona ukuthi inkosi uMzilikazi kaMashobana iwukanina wengwenyama uMswati wesibili, nina bezulu eliphezulu. Ngenkathi uThandile lona uLazwidze eya eSwazini eyogana, wahamba nezimpelesi zakhe ezimbili, enina beqhawe, wahamba noVeya, indodakazi kaVumisa, wakhona kwaNdwandwe. UVeya lona wafika naye wagana yona ingwenyama uSobhuza wokuqala, wazala umntwana uMalambule, waphinde wazala futhi nomntwana uThekwane, okwaqanjwa ngaye ilokishi iThekwane eliseNaspoti kaNyamazane, nina bezulu eliphezulu. Impelesi ke yesibili uThandile ahamba nayo eSwazini ngenkathi eyogana ingwenyama uSobhuza, impelesi yesibili kwakuwufile, okuthiwa ke naye wayeyindodakazi yenkosi uZwide. Ufile ke yena ke wazala uNdwandwe, uNdwandwe owaqanjwa ngegama lasekhabo nina, igama lakaNdwandwe. UNdwandwe lona umntana enkosi uNdwandwe wafa ke ebulawa ingwenyama uMbanzeni, kubangwa bona ubukhosi, nina bezulu eliphezulu. Impelesi ke nina besilo yilo muntu wesifazana ukuthi ke uma ngabe udadewabo eyogana inkosi, ahambe naye udadewabo ngenhloso yokuthi uma ngabe ke kwenzeka udadewabo lona osuke egane inkosi angabatholi abantwana, kube uyena ke ozozalela udadewabo. Omunye ke umsebenzi omkhulu wempelesi ukuzohlanza ke ikhaya, kuliklina ke ikhaya, igceke. Ingakho kwaMthwakazi impelesi ibizwa ngokuthi iwumshanelo, nabeqhawe, kanti khona kwaNgwane impelesi ibizwa ngokuthi iwumhlanti, ukusho ukuhlanza, nina bezulu eliphezulu, ukuhlanza ikhaya, ukuklina igceke. Nalowo ke umsebenzi wokuhlanza kusuke kuwumsebenzi wempelesi, nina bezulu eliphezulu. UThandile ke nina besilo wazala ingwenyama uMswati wesibili, nina beqhawe, waphinde futhi wazala uMzamose, indodakazi yakhe eyagana inkosi uLangalibalele yaseMahlutshini. Hayi uNtambose, uNtambose unina wenkosi uLangalibalele, uNtambose kaMashoba wakwaMazibuko, nguyena ozala inkosi uLangalibalele, nina bezulu eliphezulu. Uma kuthiwa ke wena kaLazwidze kumuntu waseSwazini, kusuke kushiwo yena ke uLazwidze lona ke indodakazi yenkosi uZwide, uThandile wakwaNdwandwe, owazala inkosi uMswati wesibili, owagana ingwenyama uSobhuza, wazala ingwenyama uMswati wesibili. Baphile abesilo, baphile abenkomo yabuya yodwa kaSoshangane, ezinye zofa umdlebe, umbomboshe omnyama, umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, uvevane lukaPhunga noMageba, uvevane lumabala ibhadi, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga osebulawini, lunjengovuma kubangoma. Isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane. Niphile nina bezulu eliphezulu.